Hawu ma awusho awunawe nje umuthi okwenzisa umuntu akuthande noma kushele. Hawu Ntombi kayisi usuthini manje? Hawu ma ungizwe kahle awunawo umuthi ukuthi umuntu akuthande noma kushele. Hey, khuluma iqiniso wena wezani? Nkosi bese ngichazile ukuthi ngibona izinto abantu abangayiboni. Siyakhuluma iqiniso. Yini owayenza wena? Wezani? Ngathi ngenzile futhi impela ngokuza la. Angishongo sisile sidede sakho sosithola lapho sithole khona. Apha mangaka. Ngempela usungayithi ungabusanje emgcobela amango bese uhamba ulala emzini yabantu yini inkinga yakho? Ma nifihle kanjani lapha yazi ngiba ngisakwazi ukuthi. Hey wena man. Bonkosi. Mina ngikaze ngakuthanda ngangivele ngididekele. So wena amukela ukuthi lento yami nawe uyaphela nje suka namhlanje. Uthula please. Yazi ukuthi singithanda kangakanani. Ngempela, akisasokwenza nini kimi?